kwethu uthi Thempe. bakithi umpofu nje wathi nje ngizani noma ngiyosebenza ngiyavuka ngiyosebenza Angithi ngizofuna isibusiso sona Kahle ngizele la wena. emzini wengcwele eKhenana. futhi bakithi Yebo. nizizwa ninjani injabulo sona sami Sijabule kakhulu sihleli nonyazi kakhulukazi ke mina ngiwala indwedwe nje sibonga uShembe ukuthi esikhumbulile ezweni lakithi sizomukela nje nezibusiso futhi sijabulele nokuyithola siyimukele. uthini sithanda sami kubantu nabantu bavukile abantu bayasebenza indawo yangakini endwedwe beyishiya ihlanzekile uthini kulowo njabulo sona sami Ngithi kubantu abazosebenza abavukile ngifisa bezuze uShembe azobafumanisa khona kakhulukazi isibusiso nokudela amadokodo kuyisekuseni nje siwadelile saza sazoklena umuzi kaShembe ngithi nje ngifisa ukuthi wonke umuntu ovukile bese ezuza isibusiso sonyazi. nanga umlaleli uhlezi lapha nekhaya uyamango labantu engase bevukile kusene kangaka umuntu angavela avuke nje ayosebenza kuzuzwani lesibusiso sizuzwayo Uyazi ukuthi omunye uyayethi mangabe mhlambe umsizile alindele ukuthi umuphi imali Yeah. kanti alikhizwi elidlula ukuthi inkosi kubusisa kuthiwa awubuni awupheli futhi awu expire awufani nemali ephelayo so ngizothi kumlaleli osekhaya njengamanje njengoba sivukile noma mhlambe omunye ebona senza enye into mhlawumbe ayibone ngenye indlela kahle kahle kumlaleli ngizosho ukuthi lokho esikwenzayo ingoba sivula noma ke sivula indlela yethu esiyakuyona ngoba kuthiwa ke njengoba sisebenza la emhlabeni sikholwa sihamba semasabatheni ngabasabatha hayi ngoba sikholela ukuye ebasabatheni noma ukubukwa phela senzele indlela yethu ukuthi uShembe ngomhla uphela asikhumbule ngelanga mhlawumbe nami ngiyothi sengisesigodini sosizilokufa akhumbule ukuthi kunomntwana wami okangwazi owavuka ekseni wacosha udoti mhlawumbe ngalokho bese yangikhumbula angidonse nalapha engiyobe ngikhona wemangwazi khona into engithanda usithando sami usushadile cha ngiyinto ethelelo nje yonyazi yebo yonyazi yebo ngamanye amazwi ngoba usebenza umthandazo wakho futhi uwophi uthi inkosi uzungikhumbule nasemini ngelinye ilanga ngifaka amabhande amabili ublack belt elimhlophe nelimnyama Yehova lungelo okungenzeka futhi umbabe seyikhiphi ibusiso niyafumana ibusiso kulomsebenzi lo siyayifuna khona bathola abanibusiso umsebenzi khona bathola imende amakhosazana yegana odadewethu bayithola imende abangasebenzi bayasebenza ilokho esizokusebenza ikhona sokusebenzela ikhona Hayi imali, sokucela azizi hayi ukuthi lapha imali unyazi lesikoleni imali. alutha Cha. imali ithu imali isuke isibonus basho njalo Isibonus. imali isuke isibonus mlalelo incwele usizwele nawe lapha ekhaya ngoba befikile bezosebenza odadewethu ayikho into esiyifisa siyafisa ukuthi nake unyaka 2023 ushaya u2025 asenze ngibomu u2025 udadewethu baprove ukuthi uShembe uNkulunkulu Sithi nje. esengasekho ekhaya esesemzini wakhe uthi bakithi ngoba ngowena njalo umuzi wakho owalapho oganele khona kunjalo bhodwa ngoba phela nina ninenge ningawuthola umshado bese uthi umuntu lapha emzini wami lutho ngane yakwethu umuntu wesifazana akanawo umuzi phela cha ngoba nje siganiwe ngeke amakhosikazi othi la emzini wami imizi yalapho oganele khona owakho umuzi yokhandwa ingane yakho ofika uyizala siyatholana yebo bhuti kezwakala asiyivale le data bye bye hey yaphila kokos Ngiyaphila mzukulu. ngiyaphila uba kubani ngikhuluma naye Ugogo Mkhwanazi. kuphi shama Richards Bay. kuphi ne Richards Bay Enseleni. enseleni Yeah. kuliphi Thempeli Emfuleni emfuleni Thempele. lapha kumshumela umkhwanazi Umshumayela Umkhwanazi. uthi bakithi Yeah. nizizwa ninjani ngoba nivukile kusebenza We ave sikhululekile. uthi bakithi Noma besifizolo ilanga emgidini kodwa nje awu sivuke sajabula. kodwa bayithi niyohola manisuka la Sizohola masuka. uthini injabulo tshani Yey sithanda yey Uthi kuthi nje. xhuma. Yey kuthi angixhume. Yo. engahambi yethu gogo bomkhwanazi engahambi yethu osonto lapha eThempe kamshumayela umkhwanazi nasi isithandwa sami ngapha ngisibona sigqokile uyaphila ntombi endala uma bani ngikhuluma naye mambuthi kuphi wena wavele wathi nje mina ngoba ngakayifaki ngoba emhlophe nami nje ngiyalithanda unyazi ngiyaphakathi ngathi ngiyaphakathi ngiyalithetha nje Jehova lumleyo akukakabhabhadisa isithando sami ngakabhabhadiswa ngilindele ukubhabhadiswa uthi wawusuthi ngiyavuka ngizosebenza icilo ngathi ngiyavuka ngizosebenza futhi bakithi wahamba phansi kumnandi yonke into msahlelekile yonke into ihamba ngendlela Jehova ulungileyo uyibona ibusiso ungena nazo egcekeni lasekhaya ngiyasibona impela Ngiyasibona. ngiyasibona masibhala siyehleni siyobhabhadisa siyongena bese siyaqoqa hayi bese siyagqoka sengilungisile ngoba nizwa-ke eManazaretha amahle umhlaba wonke uJehova uyawugoqa umhlaba mawubuka uma wami lapha akafa ngisho ingubo emhlophe kodwa uthe naye ngeke ngize ngisale ngaphandle asiwubingelele umhlaba wonke singamanazaretha asebuhleni silapha phezu kwentaba omhlangano
Njengoba nibona nje lapha ngemuva ziyakhala sembale silungisela umsebenzi okuthiwa ukuqoqa kwey'celodi kufanele kube klini kumuzi kaNkulunkulu ube klini. Omunye ukamangala athi wayi lapho kunabantu abaningi kangaka kuhlelekile kuhlanzekile kwenziwa yile nto lena esiyenzayo la. Njengoba nibona nje la ngemuva udoti wonke lona osuke udampwe la ngemuva iy'ndawo ney'ndawo bese sikubiza sithi ziy'celodi. Asikushiyi kanjena ngoba senza ubulungu ngoba kunabantu kunamadokoda kanjena indawo kumele kuhlezi kuklini. Sibe sesikuqoqa sesifuna o-blackman laba bakanjena sikufake khona sikuqoqe bese siyokubela bese kuze i-truck likamasipala ngoba alukwazi ukungena ey'ndaweni ey'namadokoda kanjena lizowuqoqa lo doti. Esizokucela uManazaretha wonke umhlaba wonke jikelele ukuthi uma kuthiwa liza nje lapha entabeni noma liza kuphi lapho kunomhlangano khona kaNkulunkulu sengathi bengasisapotha benikele ngoplastiki laba bakanje bebathenge la plastic laba kuthiwa o-blackman. Uyithathe lesibusiso sakho ulethe uma usufike la emhlanganweni usiyofika ufune insizwa yakwaBhengu umhloli lona ocontrola iy'nsizwa labantu labo basuke beyovuka beyosebenza kusenomemezana uwunikeze yena ube usuyitholile isibusiso sakho. Esikucela-ke eManazaretha amahle ukuthi masiza entabeni kufanele nikwazi ukuthi azizele ukuzohlala nje kuphela cha. Omama banikeze isibusiso sokusekutshani, odadewethu ngapha eceleni nawo baba nabafowethu nabe futhi abanye omama thina iy'busiso siyithatha lapha-ke. Yingakho ubona aManazaretha amanye kahle kahle ibandla lamaNazaretha ibandla labantu abareji kodwa if uzokuza ngalowo mqondo kuleli sonto ngeke uze kulunge ngoba ngasothi mhlawumbe umsamo wakho usungalungile. So iy'busiso-ke siyithola kanjena-ke sothi masiqeda la bese siya ngaphakathi siyomukela isibusiso ezulwini. Yikho konke lapho indlela zokuhola zonke njalo lezo ukuthi ubaba esebusise ekugcineni ngosuku lokugcina lwangesonto lapho esithenga khona izipho sesizise enkosini bese kuphuma yena uJehova uqobo lwakhe esesibusisa. So esikucelayo sikucela umhlaba wonke ukuthi mabeze emhlanganweni abangavuki nje bezohlala phansi. Asivukeni sonke sivuke sizosebenza simukele iy'busiso uhambe uphethe emgodlagodleni wakho. Ziningi indlela zokusebenza la ekhaya miningi imisebenzi ayipheli. Kusasa isabatha soba siphumule ngesonto siyakhala before semgidini siqala la emsebenzeni. Ilokho nje singakusho siyabonga kakhulu.